Madlu madolo kanyoka ngithu wena ngithuka uthanda ayinase ngineplanga yini sizwa akithi kudela waziyo ukuthi yipi leyo ngane yokuqoma uyishela kanjalo ngoba phela mfethu izinto sezashintsha manje uthando asafani njengakudala so ke nawe kumele ukunderstand lokho ngoba ngekhathi zabazali bethu wawuyisoka la ngempela ke lapho mangabe ushaya lo line but manje hayi mfethu izinto sezashintsha so nawe kumele uunderstand lokho ungahamba ududluza izingane la ngaphandle angisho ukuthi wrong but isikhathi asisafani njengakudala so nawe shintsha indlela owenza ngayo ungahamba ushaya ngolidala shaya ngolusha manje kunensizwa nje ngibhalile kuFacebook uthi umjita ke wenze njani mangabe ithekeni uyishela ikuphoxa so into engifuna uyazi mfowethu ukuthi mangabe ushela umuntu ekuphoxa ngifuna umuntu umnikeze mfethu ithuba ka2 mangabe kuyitheke uyishela uyinikeze ithuba ka2 ingane mangabe uyishelile oqala yakuphoxa ungaqala ugive up ungaqala ugive up ngoba mhlambe yesaba amehla abantu ngaleso sikhathi noma yayinesimo esiphuthumayo but awudlusa insukwana uphinde uye kuyona mangabe uphinde ikuphoxa hayi cha shuthi ayigcwele ngawe kumele ukunderstand lokho kumele uaccept ucha ayikufuni yabo and move on mfethu ungabambelele emntwana oyedwa baningi abantu la ngaphandle ungabambelele emntwana oyedwa lo yakene kuphoxa cha baningi abantu la ngaphandle shela uphoxeke shela uzoqonwa ngeke ngoba phela umthetho wethu okushela uthi amantombazane awu10 ozowashela awu8 azokuphoxa kodwa lawa awu2 azoyithanda inkulumo yakho azokuqoma so uyabona ukuthi kumele uphusha kaningi but kulunga kancane so ke phusha kuphoxe la u8 but awu2 ayeza azokuqoma so ungagive up mfowethu ngoba yabona umuntu phela esikhathini samanje uhlangana naye nanoma ikiphi ngabe sesitolo ngabe isekuphi noma kephi ziningi indawo engahlangana nazo njengami nje phambi kwayizolo khona ithekene engihlangane nayo esitolo ayinhleke ngaleyo ndlela but ngibe nje ukuyitshela ukuthi yinhla iyajabula into ongakazi ibona ngayibona nje imamatheka ingane sakhuluma ke nayo yachazela so ngibese ngiyitshela into engifundile futhi lapho ukuthi yabo umuntu mangabe muhle ungamtsheli ukuthi muhle ngoba kusho ukuthi leyo nto yiculo alaziyo bamtshela lona since na 5 years so nje mangabe uthi muhle nawe useyazaza ayisamchazi leyo nto but mangabe ubona ukuthi kuyizumba lokho yabo and kumele ukutsheleke kona ukuthi kuhle kuzochazeka because lento akayijwayele vele abajwayele umtshela ukuthi muhle so uzochazeka mangabe umtshela ukuthi muhle but lo muhle ungamtshela ukuthi muhle mncoma ivoice yakhe mhlambe noma umncome la estate sakhe umtshela uhlakaniphile yabo uzochazeka ke lapho into angayijwayele phela into ebalekile mfethu ukuthi ungenza into yenziwa abanye abantu ngaphandle kumele ubelonge kulo 20% oqeqeshekile weinsizwa so ke injalo nje mfethu lento ngibese ngitshela ke ingane ukuthi ngajabulela ukuthi ngiphinde ngikhulume naye yabo iyathi okay ngayibuza ngathi ithini number yakho ngabe ngishona phansi ephaketheni ngakhipha ifoni yami yabo into ebalekile phela lapho mfethu ukuthi mangabe wenza into uzitshele wena emqondweni wakho ukuthi uzophumelela kuleyo nto yabo ngibese ngibuza ukuthi ithini number yakho ngabe ngibheka phansi ngithi ngikhipha ifoni yami nginikeza indication lapho ukuthi ngiyayifuna le number yayo and ngizimisele ngayo nawe ke mfethu ngifuna mangabe usufuna inamba ungayiceli ishaya kanjalo ithi number yakho ubushona phansi ubukhipha ifoni yakho akulula ke lapho ukuthi ngani ikutshela ukuthi hayi uzoyenzana number yami yabo ngaphandle uma ukuthi ke mhlamba ayisile kwayona but ungabusasho manje ukuthi ngakujabulela ukwazi ngoba manje vele ithi intombazane hayi usuyangazi nje yabo bese uyaxakeka ukuthi hawo yabo so ke itshela ukuthi ngakujabulela ukuthi ngiphinde ngikhulume nawe izothi okay bese uthi ithini number yakho uyibheke intombazane emehlweni ungayisabi ithini number yakho ubushona phansi ephaketheni ukhipha ifoni yakho ngaleso sikhathi izokunikeza inamba kalula kanjani but mina leyasa sitolo ke ngithe ithini number yakho ngabe ngishona phansi ngikhipha ifoni yami ivele yathona ke hayi manje isimkhathi ngishintshile inamba entsha angiyazi ngathi hawo nkosaza into ezothi wanike le ngaxakeka but yona kwayiyona esuggesta yathi angicela ipen la estore nephepha ukuze ngizobhala inamba yami awu bese ngithuka ukuthi hawo madoda shuthi intombazane ibigcweleke so mfethu nawe
akumele uzokhulume namathekeni owathandayo kuphela yabo, lawa o-attracted kuwona kuphela. Khuluma nawo wonke, ngisho ubona ukuthi izumba awulithandi, khuluma nalo ulijwayele phela. La uyazitrayina mfethu ukuthi ulimi lakho liqaqeke yabo. Ngisho uzwe ukuthi uchazekile la, but khuluma naye as if ithekeni nje wejwayele, uwa-treat-e ngendlela efanayo amathekeni. Uzobona mfethu izinto zizokuhambela kahle, zizoqonda into zakho. Ungaze ulinde kube lo muntu ochazeke kuyena kuphela kuyima usumshela yabo. Iyeza umbeni, ngisho ubona ukuthi hhayi alikuchazi, khuluma nalo nje, ube open, uzobona mfethu izinto zizokukhanyela. So-ke mfethu, uma ngabe ukuthi uyayuzwa umyalezo wamqeqeshi wensizwa, into ongayenza nje encane ukuthi usubscribe kule channel, ngoba mina nawe mfethu salude uhambe lethu. Sisaningi izinto ekumele siyilungise ukuze singahambe sishaya abantu besifazane ngaphandle sibadlwengula sibabulala. Shabhuke mfethu.